Wabafowethu kuthiwa Liyabhubha eThekwini ke lapha ke egagasini ke njengoba sazi ukuthi all white ke kaKhuzani Mpungose ke ihleli ke na kanjani ke yizo ke 2 November ke lapha ke amaciko amaningi asangenile ke ngobuningi bawo ke ashintshana ke lapha ke ashiyelana inkundla singabala bomjonisi ke lapha ke sibale ke iziNsizwa ke lapha ke bosikweletu ke sibale ke intokazi ke zaziwa kakhulu ondoni ke nothandeka ke hade ke lapha intokazi ezikhona futhi endimeni ke lapha ke bafowethu lo mcimbi uhlala kanjena nje sikhumbule ke umcimbi omkhulu ke le ongaqali ke ukuba khona ke kodwa ke osokungokwesithathu ke ubuya ke uhlala uphinde futhi ke uba impumelelo ke lapha ke umcimbi ke lona ke ongaphansi kwayo ke indlamlenze emculweni kaMaskandi ke sikhuluma ke ngoKhuzani ke umfoka Mpungose bafowethu ake ngiqale ngibikelela abantu abaqala ukujoyina leli khasi ngithi sanibonani bafowethu mengiqala ukungena ngicela nenze ubulungiswa ke nicinga button ka subscribe ke niphinde like lama video ke enginenzela wona bafowethu ke ziyabuya eThekwini egagazini nje njengoba ke ngikuthatha ngikubeka ngikukhombisa ukuthi ke kukanjani makunje ngokwezithombe ke exoxa indaba ke uyibone ke lapha ke njengoba sibona ukuthi osikweletu ke sebangenile ke omjolisi bangenile ke nabanye sebangenile ke lapha ke yize ke noma ke abantu abaningi ke bakhala ukuthi ke abaculi ke bebebagade ke ngekhathi ke zantambama ke kakhulukazi ke njengoba kwazi ukuthi imicimbi eminingi iseyajwayela ukuphela ebusuku ngabo 12 ke lapha ke kodwa ke sebebonakala sebephumile abaculi abaningi ngoba noSminoff bangabanye babaculi ke asebedlalile badlale kusakhanya kakhulu ke lapha ke njengoba ke sebephumile futhi nabo ke kusazongena ke abanye sazi ke bafowethu makanje thina ke selokhu sikuthatha sikubeka uma kukhona sikutholela khona sikulethela khona ke njengoba kunjalo sikhuluma ke ngayo ke igcwala sa spring picnic all white ke zoMaskandi ke 2024 bafowethu angiphume kanje ngobuya nezinye.